Sengibala ngifuna kulelicingo li. Khawula. Angikhona mfuthu amadvothi ungangena akhuleka ngene ivulelo mnyango ngakhi. Ya. Angikhona lo msana. Kangijwayele lo. Awubulela abatali bami. Namhla nginamake, anginababe ngesimanga sakhe. Namhlala amancane. Athi ngithule. Kuthi akhona. Nganamsiya. Ugrand Brayaka. So khomba ngisibham Brayaka. Hayi ngiyaxolisa Brayaka. Ngiyaxolisa Brayaka. Yini uxolisayo? Namhla siyawathi uxolisa wena. Lesikhathi nimbulela abatali bami nalabangani bakho bokumnanzi. Thatha kwakho. Sokufile lokusilima sengithathile impimbo wami uphose emfuleni.